Bandla elihle laseMpumalanga Holy Church in Zion. Ngithi-ke angithathe leli thuba nginifisele amaholidi anokuthula nokujabula kulesi sikhathi esikuso esimqoka kithi njengamaKristu. Sisalungiselela-ke bafowethu ukubungaza inkosi izinsuku zokuzalwa kwenkosi yethu Jesu Kristu eyafela isono sethu ukuba sisindiswe esonweni. Ngokukhulu-ke ukuzithoba ake ngizehlise endlunkulu kwe-Executive Committee imbokodo kuyo i-Youth Ministry nebandla lonke. Ngithi-ke yamukelani-ke bafowethu nazi izilokotho ezivela eminyango kasihlalo webandla. Ngicaphune encwadini kamprofethi u-Isaiah lapha esahlukweni sika-9 evesini lika-6. Ngokuba sizalelwa umntwana, siphiwa indodana, umbuso uyakuba semahlombe akhe, negama lakhe liyakuthiwa umluleki omangalisayo, uNkulunkulu onamandla, uyise ongunaphakade, inkosi yokuthula. Lokhu-ke kuyasikhumbuza ukuthi-ke lesi isikhathi sokuthula nentokozo ekumele sibonakalise kubo bonke abasizweni. Lokhu singakubonakalisa kanjani na? Ngokuchitha isikhathi esiningi nemindeni yethu noma ekukhombiseni umusa kulabo abangenayo inhlanhla yokuba nemindeni kulesi sikhathi sonyaka, nakulabo abasemisebenzini bangakwazi ukuba nemindeni ngenxa yemisebenzi, noma umusa kulabo abawudingayo. Sikhumbule ukuthi-ke akekho ofisa ukuzibona esimeni esingenayo intokozo. Sikhumbule nalabo esibeke izihlobo zabo kulonyaka abasekuzileni kulesi sikhathi. Sithokoze-ke futhi-ke nalabo ababusisiweyo ngumendo ngoba uNkulunkulu womusa ube nabo. Wabapha futhi-ke abanye izingane, wababusisa ngemishado, abanye wababusisa ngani ngokuthola imisebenzi, abanye amabhizinisi abo aphumelele, nalabo abaphumelele ezifundweni zabo, abanye baze bagogoda, siyababongisa. Sibonge futhi-ke noNkulunkulu ekwazile ukulisimamisa ibandla lethu noma siye sahlangabezana ney'nselele zokuthunazeka kwesithunzi sebandla, salahlekelwa ngamalunga ngokushiya ibandla. Kodwa-ke abanye balishiye ibandla ngokubizwa nguNkulunkulu. Sithi-ke kulabo imindeni yabo ayiduduzeke, sengathi nemoya yabo ingalala ngokuthula. Kodwa sikwazile-ke uqina emandleni. uNkulunkulu emuhle kithi wasinikeza amandla okubhekana nazo zonke-ke izimo. Sakwazi ukuthi-ke zonke iy'nkonzo ebezihleliwe zonyaka zenziwe ngohlelo kusukela lapha ku-Good Friday, unyuko, i-Youth Convention beyilapha eBramfisher esigodini banje ihostwe ibambisanani, ne-Mothers Convention ebelapha eMelo ehostwe ubuhle bamaswazi. Ekuyizo-ke iy'nkonzo esiqhenya ngazo ezikhombisa ubunqayizivele benkonzo eMpumalanga Holy Church in Zion. Engincenga-ke kakhulu kini bandla ukuthi-ke sivikele futhi-ke sibuyise isithunzi sebandla. Ngincenge i-Youth Ministry ukuthi-ke masithatheni amandla amasha kulamaholidi ukuthi-ke sibuye ngamandla kunyaka ka-2026 ngoba ikusasa lale nkonzo lisezandleni zenu. Ubuholi bebandla, Executive Committee, Imbokodo Committee, Youth Committee, ngithemba ukuthi-ke sifundile kulonyaka ukuthi-ke izimo lapho abaholi benemibono engqubuzanayo, izinto eziza kuqala noma ukwethembeka kudala okukhulu ukudideka. Isimilo futhi-ke esiphansi, I'm talking about the low moral, neminye imisebenzi iyeyema ngenxa yokungqubuzana kwemiqondo. Ngithi kini nanka amaholidi okuthula, masikhumbuleni ukuthi-ke izinjongo zabaqambi balenkonzo kwakuyini kwasekuqaleni. Sibeke inkonzo phambili kwezifiso zethu. Unyaka omusha sibuye nemiqondo yokuthembeka ey'khundleni esibolekwe zona ile bandla iMpumalanga Holy Church in Zion esiliholayo. Silihole-ke bafowethu ngenkulu intshisekelo nangokukhulu ukukhuthala. Nakhu-ke engizonazisa kona ubumbano lunamandla. Ngalo khisimuzi-ke bafowethu sengathi-ke ningathola ukuphumula, nikhumbule ukuthi-ke anizona nje izinceku zebandla, ningabantwana abathandekayo bakaNkulunkulu. Njengoba nisebenza ngokungakhathali ukubusisa abanye, yazini-ke ukuthi-ke uNkulunkulu uyajabula ngani. Njengosihlalo nomndeni wakaMthembu sinifisela ukhisimuzi omuhle nonyaka omusha onezibusiso. Sengathi-ke uNkulunkulu anganibusisa ngokuchichimayo kulesi sikhathi sikakhisimuzi.
kanjalo nonyaka umusha uzayo ka-2026. Ngithi uNkulunkulu anibusise.